Salwanani, siyalamukela ku-Weekop Entertainment, i-channel yenu eliyithandayo. So size lezinye indaba ezihlabusayo. Chaos as Baloyi and Gininda contradict each other in court. So umbuso ugomela ngokuthi izithombe ezisanda kwethula zidingeke ukuze kuxazululwe izindaba ezavela kuphela ngesikhathi ukubuzwa imibuzo ephambanayo, njengencazelo ethile yentshebe kaMsulwa inombolo yesibili. Lokhu kusikisela ukuthi ukuhlonza kokuqala nencazelo enikezwe uBrigadier Gininda noma eyethule ngobufakazi bakhe kwakunganele ukuhlanganisa zonke izici zokuhlonza ezifanele ezaba yizinkinga kamuva ecaleni. Lokho kuphikisana kuveza ubuthakathaka ekwethuleni kwecala lokuqala kombuso. Uma imininingwane ebalulekileyo yokuhlonzwa efana nomhlobo lwentshebe ingabanganiswanga ngokwanele ebufakazini obuyinhloko kukaBrigadier Gininda, futhi yavela kuphela njengezinkinga ngesikhathi kubuzwa imibuzo ephambanayo, kusikisela ukuthi icala lokuqala lombuso belingaqinile noma lingaphelele, njengoba bekufanele isidingo sokubiza kabusha uGininda ukuze kuxazululwe le mininingwane esanda kuvela kubonisa ukuthi ubufakazi bakhe bokuqala noma ubufakazi obubusekelayo babungaphelele. Ngaleyo ndlela kudingeka umzamo obambezekile wokuqinisa isici sokuhlonza secala lomshushisi.